changes mfethu ngifuna uku-investa mfethu unga-investa phi? Invest in yourself. Invest in yourself. That is the first place to invest. Invest in yourself. Sujaha uinvesta ngaphandle, qala kuwena. Qala. Zithande, investa kuwena. Yes. Ngikushiso yini lokho? Ngikushiso ukuthi uyazi ukuthi khona into okube nayo ibe inkinga kuwena emzimbeni wakho. Bese ucabanga ukuthi wena izoziphelela nje. Wena ubhizi ufuqa ukudla, ubhizi uyazikhipha, uthenga ama-TV, ubhizi uthenga amafoni, yes. Kodwa le nkinga la kuwena emzimbeni wakho uyiyekile yona. Ubona izozifixa ngoba umzimba uyazilapha, ngithi wazi lokho. Kanti ngebhadi ke awazi ukuthi lama cells ala asefile. Inwele zakho sezohlezi ihlehlile kanje. Walinyazo into oluka ngayo noma walinyazo umuthi noma kwenzekalana. Nani madoda nisale ngaphandle. Yabo lezi zinto le intshebe la nento ethile entshebeni yabo lento ephathelene noboya nje. Uyiyekile nje ngoba ubona izoyihlumela yona. Buka. Kune page elikhona la. uMackay Beauty and Wellness. Yes. On all social Facebook Mackay Beauty and Wellness, TikTok Mackay Beauty and Wellness, YouTube kanjalo Mackay Beauty and uMackay MAKAY, yes, Beauty and Wellness. Uzokusiza kuleyo into le. Yes. Ungabe suthi wena ke hayi khona ngoba khona abantu abathola ukuthi into uza ngokuthi uzoyifuna mahala, angazi abantu ukuthi banjani. Uzokuthi into uzoyifuna mahala. Yes. Ngoba abantu babheka into ezamahala. Uinvest kanjani mahala? Into enjani le? Awube serious. Awuzukufuna ke izinto mahala. Uzozithenga. Bese uba consistent kuzona. Ngoba vele sekugula, vele suqala ukugula lapho. Mawugula ke awukuthatha isikhathi ukuthi ulapheke. Kuzodependa ngomzimba wakho ukuthi ureacta nini kulento onenkinga yayo la. Nevolume nje nayo inwele zakho ziba zinhle manje usebenzisa lama products lawo. Yabona ukunakela inwele zakho. Uzozwa khona ukuthi hamba kanjani ndaba ama prices because that is a proven thing. That one is proven ukuthi it can bring back okudliwe isikhonyane kuzobuya yabo. Hamba ke uye khona. Mhlambe ke akuyona yenu nonke. Why ngisho kanjalo? Yabona bafethu siyayithenga ingubo, siyayigqoka ingubo. Shiyana ama levels, uyezwa? Uthola ukuthi khona umuntu othenga i-shirt lika 10,000. Angiyona i-target market njengamanje mina yalelo shirt. Ayikho inkinga. Kukhona umuntu okwazi ukuthenga i-shirt lika 400, yezwa? Bese bakhona umuntu othenga i-shirt lika 70 rand. Bese ethi lo obvious leli lika 70 lika 400 akayona i-target market yena, yabo? Obvious ke lapho. So ke asazi ke noma nawe uyi-target market yini. Hamba kodwa uyoyizwela khona ukuthi ayiwe target market noma uthi inkosi iyobona la, yabo?